Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa njengamanje. Sizovula ngomkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Wena wedwa nkosi yethu Jesu Kristu ufanele udumo. Mayenziwe intando yakho. Kithina sisemhlabeni njengasezulwini. Silidumisa igama lakho mihla yonke ngeqiniso nangomoya wakho ongcwele. Malingcweliseke igama lakho Nkosi uJesu empilweni zethu nasemhlabeni wonkana, ukuthi Inkosi masikhuluma sikubonge, sikunika udumo ngayindlela zonke, ngoba konke sinakho Nkosi kuvela kuwe. Siyakubonga ngokuqonda, siyakubonga ngokwazi, siyakubonga nangezinto zikamoya, ukuthi Nkosi wena kuphela okwazi ukuvula konke lokhu empilweni zethu. Vula-ke Nkosi uJesu amadlebe abo bonke abantu abezwayo, uqaqe nokuqonda kwabo, ngoba ngiyazi ukuthi wena Nkosi uthembekile. Wena unamandla Baba ukukhulula abantu banika ukuqonda. Uvule nendlebe zabo namehlo Nkosi, bayibone inkazimulo yakho, bakwazi ukuzwa izwi lakho, ngoba uthembekile wena Nkosi yethu Jesu Kristu. Thethelela-ke neziphambeko zalabo Nkosi abadwanguza ebuleni nokungaqondi. Ubaphe lowo moya Nkosi okuthanda nokuthi bakwazi ukuvuma phambi kobuso bakho, baguqe ngamadolo, babone ukuthi bayizoni, baphenduke ebuleni benyama eza ngokudukisa ngemisebenzi yonke yenkohliso eholwa yimoya ephambene necebo lakho ngomuntu umdalile emhlabeni. Thatha udumo-ke namanje Nkosi uJesu. Izwi lakho alibuyele emumva lilambatha, liphinde lwenzeke umsebenzi njengamanje ezimpilweni zabantu nasenhlizweni ezikhuni zabantu abaphilayo Nkosi. Bayisindise kulesi sizukulwane esiphambene esiphila kusona, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Bazalwane, ngizocela ukuba bonke abantu abalalele basheshise bathatha amabhayibheli abo bawavule ukuze sizoba nokuqonda, umoya ongcwele esazovula ukuqonda kubantu belalele, abantu baphenduke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Over to you Nondaba. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, musa wenkosi, sibonge uNkulunkulu. Amen. Ngokuba umthetheleli, ngokuba uma uzisola uNkulunkulu ngumthetheleli, akukhathalekile ukuthi ngaba amacala akho mangakanani, uNkulunkulu ngumthetheleli. Isizathu sokuthi sime phambi kwenu sifakaze ngokuthi uNkulunkulu umthetheleli ingoba nathi besiyizoni, ngokuba futhi nencwadi yasho ukuthi akekho umuntu emhlabeni ongathi yena akakazone. Wonke umuntu uyafika lesikhathi sokuthi one. Uma wona wazi ukuthi wonile noma waziswa ukuthi uyisoni, kubalekile nakhona ukuthi uzithobe, uzehlise, uzisole, bese ubuyela endaweni efanele, ngokuba uNkulunkulu ikhona kuphela kufunayo lokho kubantwana bakhe, ukuthi bazi ukuthi bayizoni, ngokuba sonke singabakhe. Kodwa ke ngenxa yeziphambeko nezenzo zethu uNkulunkulu bese aphatheke kabi ngendlela esiziphatha ngayo, singafuni ukubona amaphutha ethu, singafuni ukuzithoba, singafuni ukuzisola. Ingakho uNkulunkulu agcine sethi ke zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe, kodwa uNkulunkulu ukala imimoya. Ngokuba ke abakhe nabavuma ukuthi bayizoni yilabo uNkulunkulu asebekalile imimoya yabo, wathola ukuthi bayazithoba phambi kwakhe. Abekho msulwa emehlweni abo, kodwa ke bamsulwa phambi kwakhe. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho ukuthi uyakwazi ukuthethelela. So sithi
Silokho sithule ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyedwa, uJesu Kristu unguye. Kusukela eqaleni kuze kube segcineni ungowaye khona nokhona nozayo. Ungumqali nesiphetho nombhali walencwadi yalempilo esiphilayo nompheleliswayo, ngokuba wadala izulu nomhlaba wase sinika imiyalelo. Emva kokuthi sesinikile imiyalelo waphinde futhi weza kuthina wazosishiyela ke isibonelo, ngesingisi bathi example noma demonstrator, ukukhombisa ukuthi ke fanele siphile kanjani, fanele siphilisane kanjani. Umuntu ke uma eyisoni umtshela ngesenzo sakhe esibi, uyacasuka umuntu ngokuba emehlweni akhe indlela zakhe zi-right. Kodwa ke mzukwane waphuma wavuma noma wabona ukuthi lento ayenzayo ayihambisani nendlela uNkulunkulu afuna siphile ngayo, mzukwane eqala ukuzisola esekuphenduka. Yilapho eqala khona ukuvuleka ingqondo nokuhlakanipha. Amen. Aqala amesaba uNkulunkulu. Ingakho incwadi ithi ke ukuqala kwakho kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Lokho kusho ukuthi ke ngesikhathi uyisaphula umthetho wena uhambe ebumnyameni ngoba wenza intando yakho nenhliziyo yakho. Kodwa mzukwane uqala ukubona ukuthi wena lento oyiphilayo uzenzela wena, awenzi njengokuba umdali ekuthumile noma ekuhlile nemiyalelo waphinde ukukhombisa ukuthi kwenziwa kanjani. Yilapho uyoqala khona ukuvuleka amehlo mzukwane, ingqondo kusuka inkungu. So siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe, sibonge uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe beqinisa ebathumile, okuyibo abakwazi ukuthi bashiye nalembhalo engakofiki yena, kodwa ethumela izwi lakhe ekhuluma ngabaprofeti ukuze asitshele ngezinsuku ezizayo nanokuthi yini kumele silindele ukuze thina sipheleliswe ekukholweni kwethu. Namanje ke uNkulunkulu usaphila kuthina, ngokuba incwadi yasho ukuthi ke uphezulu kwakho konke, uphakathi kwakho konke, ukubo bonke. Phela kwabanye usithekile ngenxa yeziphambeko zabantu, ngokuba uNkulunkulu uyaphila kuthina sonke. Kodwa ke ukuze umbone ephila kuwena kufanele uhambe ngendlela yakhe, ngokuba uma uhamba ngendlela yakho uyamsitha ngemsebenzi yakho emibi, uyamsitha ngemidlinzo yakho emibi esenhlizweni yakho nangezenzo zakho. Kodwa mzukwane waqala wahamba ngemiyalelo yakhe, qale manje umbone inkazimulo yakhe, umbone ukuphila kwakhe ke kuwe. Ngokuba yini? uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophezulu kwakho konke, owakhe konke, uphakathi kwakho konke, uyena osiholayo. Ngokuba uthi udale ubumnyama wadala nokukhanya, konke kuphuma kuye. So siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abathumela ukuze basinike lokuqonda lokhu engakofiki yena uzokuvula ukuqonda, aphelelise incwadi ayiqalile ukuyibhala njengomqali wencwadi ongumbhali nophinde wayiphelelisa. Ngokuba incwadi isiqediwe, sekusele ukuthi ivalwe phela ukuze konke kufike esiphethweni. So sisahamba ngokwencwadi, ingakho kusanesikhathi sokuthi sibe nalethuba lokuthi sime la simemeze, sibiza abantu ukuba beze kuphendukeni, beze kukhanyeni, beze kumsindisi, basindiswe, baphulukiswe ezonweni zabo ukuze bathole ukuphila okuphakade. Asenzi lento for
umdlalo noma entertainment, lo hlelo lelu akulona uhlelo lokudlala. Lolu uhlelo likaNkulunkulu. Yes, Lord. Lenkolo esikhuluma ngayo inkolo kaNkulunkulu eyabangcwele. Amen. Yes, Lord. Leli esishumayela ngalo izwi lenkosi Amen. uJesu Kristu. Yes, Lord. Kuphela akukho okunye mhlambe ukuthi ungathi sizama ukuziphakamisa noma sifuna ukwaziwa. No, asibalekile. Munye okumele aziwe, Amen. munye okumele adunyiswe Yes, Lord. uJesu Kristu Yes, Lord. kuphela. Amen. So siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe, sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abathwala izwi elingcwele nezinhlupheko abazithwala bethula ubufakazi bokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, beletha abantu ekukhanyeni. Bonke abapostoli beqiniso bakaNkulunkulu ayebathumile. Siyababonga Amen. Yes, Lord. egameni likaJesu Kristu Inkosi nomsindisi. oyinkosi nomsindisi. Amen. So ongiphi incwadi yezaga osukuyona? Incwadi yezaga sahluko 27. Amen. Uzoqala from verse 1. Sizwe ukuthi uthini uJesu Kristu kwincwadi yezaga ekhuluma ngenkosi ehlakaniphile yaseJerusalem ezalwa uDavide, igama layo King Solomon. Amen. uJesu Kristu wakwazi ukuthi azembule kuyona, akhulume kuyo. Ingakho yonke imibhalo eseBhayibhelini thiwa iphefumulelwe. Yes, Lord. Uyazi lo mncane utholakala kuphi? Amen. Incwadi yezenzo. Incwadi yezenzo. Yokuqala incwadi kaPetru, yesibili incwadi emaRoma, yesithathu incwadi yaTimothy yesibili sahluko 3 verse 16. Phuthuma kulika Timothy khona sobatshela ukuthi akukho okubhalwe phansi eBhayibhelini ngokuhlakanipha komuntu. No. Incwadi yesibili uTimothy, Yes sir. isahluko sesithathu, Yebo. iverse 16. Yonke imibhalo Yonke angitshela ukuthi iBhayibheli khona izincwadi ezingekho kulamabhayibheli enawo nabantu emaphathayo awesiZulu nawesiNgiso, NIV no King James version. Kunezincwadi ezingekho ezakhishwa abantu abafuna ukusebenzisa iBhayibheli ngokuhlakanipha kwabo. Hayi ngentando kaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu abaprofethi bakhe bonke abanika izibonakaliso, wabanika iziprofeto, izincwadi ezibhaliwe zonke kufanele ngabe zikeBhayibhelini. Kodwa ngenxa yokuhlakanipha kwabantu basebekhetha ukuthi iziphi abangazisebenzisa ukuze bakwazi ukuvala amehlo abantu bangalivezi lonke iqiniso. Yes, Lord. Khona incwadi kaJasha engekho, khona incwadi yobuhlakani bukaSolomoni engekho, khona incwadi kaJudith engekho, khona incwadi yaBell and the Dragon engekho. Ziningi incwadi ezingekho. Ecclesiasticus enye leyo incwadi futhi engekho. Khona uEcclesiastes, khona Ecclesiasticus. uEcclesiastes ile incwadi kaMshumayeli. Yes, Lord. Nalenye yefana eChristiasticus umshumayeli, kodwa ayikho khona la futhi. Yes, Lord. Yini? Ngoba abantu uma befuna ukufeza inhloso zabo zokungcola nezobumnyama besetshenziswa uSathane, benza izinto eziphambene necebo likaNkulunkulu. So sakwazi ukuzithola ezinye incwadi kodwa ke ngoba sibhalwe ngeSingisi asikakwazi ukuthi ke sishumayele ngazo ngoba lo hlelo lwesiZulu lwamanje sishumayelayo. So siyafuna ukuthi siziveze zonke imihlakalo ezibhalwe phansi eBhayibhelini nemibhalo engekho, ngokuba yonke imibhalo Iphefumulelwe nguNkulunkulu. yonke imibhalo ekhona eBhayibhelini Iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ilungele ukufundisa. ilungele ini? Ukufundisa. uNkulunkulu uthumela abafundisi. Yes, Lord. Mase kuba khona abafundisi abazithume bona. Abafundisi abazithume bona ilabafundisi bamanga abafuna ukukhonzwa bona kodwa besebenzisa igama likaNkulunkulu. Yes, Lord. Yingakho beqhamuka namagama amabandla abo bathathe
emakhanda abo nasenhlizweni zabo bese besebenzisa uapostoli phakathi nendawo kulelo magama lawo. Basebenzise uJesu Kristu phakathi kwalawo magama lawo abaqamba ngawo amasonto abo. Basebenzise uJohane uMbhaphatisi emagameni abaqamba ngawo amabandla. Basebenzise noma ngabe iliphi igama eselifikile ekhanda ukuze umuntu agcwalise inkanuko yakhe bese asitha abantu ungazi. Ayilikho igama lebandla ekwathiwe ke asoliqamba eBhayibhelini eliqanjwe umuntu ngaphandle kwegama elanikwa uJesu Kristu. Wathi ibandla ngelakhe uzokulakha edwaleni. Emfundisweni kaNkulunkulu isisekelo yidwala elinguKristu, imfundiso ekaKristu. Yes, Lord. So simelwe ukuthi thina uma sifundisa singaja ukubiza amagama ukuthi Mhlengi's church, Mhlengi ministry. No. Ku0. Yes, Lord. Uma ngifa kuzosalana. Yezwa lonto. Easy. So legama elithi Mhlengi sabantu sebezokhonza esontweni kaMhlengi engasekho. Efile wabona. Ithi. Angisho ayibona into engishoyo. Hallelujah. So indaba zoshembe Roman Catholic Church, Baptist, Methodist, Luthela, yonke leyo nto leyo imfeketho. Amen. Indaba ngithi imfeketho ngokuba ke lithi iBhayibheli singaqambi amanga. Yes, Lord. Incwadi ka Yezaka sahluko 30 verse 6. Khona sizobakhombisa ukuthi chaza ukuthini uma sikhuluma ngokuthi umuntu uqamba amanga. IBhayibheli singaqamba amanga. Amen. Ngifuna verse 6 of chapter 30 Izaka. Incwadi iZaka isahluko 30 iverse 6. Yebo. Ungenezeli emazwini akhe funa akusole. Yayishayise lonto engishoyo mina. Unganezeli emazwini aNkulunkulu. Izwi liphelele phansi. Akukho lekhona kukhona incwadi ethiwa siqambe isonto. Bathi ke kwakhona ibandla laseKorinte kusho wena uthela kuphi? ElaseKorinte. Indawo eKorinte. Indawo eKorinte. Mekuthiwa khona ibandla laseCape Town, eseCape Town akusho ukuthi it's a church, it's Cape Town church. Amen. Amen. No. Ibandla Ufuna akusole. ngokuba ke uma sewuthi ke it's a Roman Catholic church. Kodwa lelo bandla lelo lisuke eRoman, angithi lisuke eRoma. Yes, Lord. Liza kuphi? Liza South Africa noma liza Africa. Yes, Lord. Lizobizwa ngani? ngeRoman Catholic Church. Kodwa le bandla lakuphi? Rome. Manje why ke ngizobizwa ibandla laseRome eSouth Africa ngibe mina ngowase South Africa, ngowase South Africa. Why ngibizwa ngowase Roma ngibe ibandla laseRoma kodwa ke ngike South Africa? Angisho yabona ngichazayo. Ukuthi imfundiso yomuntu leyo akuyona imfundiso kaNkulunkulu. Lithi incwadi singa-edi. So uma wena uqamba igama lebandla engekho eBhayibhelini, uqambe ngomuntu okhona eBhayibhelini, akaze kushiwo ukuthi asiyenze lonto, akaze nangelilodwa isuku. So ibandla lasemlazi elasemlazi alikwazi ibandla lasemlazi liphinde kuthiwa ke it's a church of Mlazi in Cape Town. Ngeke uzukwenze lokho ngokuba manje aselona ibandla lasemlazi, sekuyibandla lasemlazi eCape Town, ayenzeki lonto. Ufunywane ungumqambi manga. So sikhipha lo manga njengoba simtshela ukuthi yonke lento enilandelayo nilandela amagama amabandla, anilandeli iqiniso. Yayizwa lonto leyo ngokuba ke ngithi mina umuntu angangilandeli mina. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ungangilandeli mina. Amen. Ngale kwalokho uzothola udukile. Angifune abalandeli bami. Ngifuna abalandeli beqiniso. Yes, Lord. Ngokuba ke abaningi benu bagcina sebelandela abafundisi, belandela abantu. Amen. Azakhala umpostoli Paul athi mina nganifela yini? Ngabethelwa yini? Ngokuba abantu sebethanda umpostoli Paul kakhulu kunoApollo. Abasafuni manje ukulandela imibhalo ebhalwe phansi ekuyiyona lo mbhalo esiholela eqinisweni labantu ababekiwe ngaphambi kwethu abafundisa ngezwi. Basiholela eqinisweni. Uma lo muntu ulandela yena noma esenza ukubheda nawe uzomsupporta ngoba yini ke ulandela yena awusalandeli iqiniso. So sifanele ukuba namaBhayibheli
Mase sifunde into ebhalwe phansi, sithandaze sicela umoya ongcwele ukuthi asehlisele ubuhlakani ukuze sokwazi ukuthi sichaze into ebhalwe phansi. Yayizwa lonto lena ngokuba khona incwadi ya Imfundiso chapter 8 from chapter 8 incwadi ya Imfundiso. Ngifuna ungike uverse 1. Ngifuna nje uverse 1. Incwadi umshumayeli. Yebo. Isahluko 8. Yes sir. Verse 1. Yebo. Kubani onjengohlakaniphileyo na? Ubani onjengohlakaniphileyo? Umbuzo lowo. Ubani onjengohlakaniphile? Umuntu onobuhlakani kaNkulunkulu. Ngokuba umuntu bethiwa onjengo, ngifuna ungizwe kahle. Onjengo ngoba khona ohlakaniphile ngaphezulu kwathi sonke. So uyabuza kulabantu bakhe abakhile ukuthi ubani ohlakaniphe njengami? Mina ohlakaniphile kunani nonke. Yayizwa indaba. So ngokuba uNkulunkulu ukhuluma izinto ezimfihlakalo, ufuna umuntu ohlakaniphile. Kubani owazi ukucacisela indaba na? So uma efuna umuntu ohlakaniphile, ufuna umuntu okwazi ukucacisela nokwazi ukuchasisela, bathi ngesingisi interpretation. Ukuthi uchaze into ebhalwe phansi, iyenze leyo nto leyo, yenze ukuqonda kumuntu ongazi. Yayizwa lonto. So nina nigcina senilandela abafundisi ngokuba ke ucula kamnandi noma ke uhayiza kamnandi esontweni. Uyaniyeka nenze into enithandayo. So uNkulunkulu ufunani? Kubani onjengohlakaniphileyo na? Ubani onjengohlakaniphileyo na? Kubani owazi ukucacisela indaba na? Ukucacisa indaba ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ukuhlakanipha komuntu. Ngifuna uverse 2. I mean uverse 1. Yeah, verse 1. Ukuhlakanipha komuntu. Yes sir. Kuyakhanyisa ubuso bakhe. Yayizona ukuhlakanipha komuntu kuyakhanyisa ubuso bakhe. Ukuhlakanipha nje kukodwa komuntu njengohlakaniphileyo. Lo ngaphezulu kwethu sonke. Uma unalo buhlakani ukhanyisa ini? Ubuso bakhe. Bekhazimulisa ubuso bakho ngokuba yini ke? Ulandela ini? Imfundiso yohlakaniphileyo. Abapostoli bahlakanipha bakhazimuliswa ngenxa yokulandela imfundiso yelo othunyiwe ohlakaniphileyo. Wayethi abafundi ngokuba ke wayebafundisa ubuhlakani. Yezwa indaba. Ayikho enye into esishumayelayo, sifundisa ngobuhlakani kaNkulunkulu. Ngiphe kule ncwadi eTimotheo. Yingakho sithi imibhalo yonke Hamshesh 3:16. Incwadi yesibili kuTimotheo isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ithi incwadi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ilungele ukufundisa. So, lembhalo njengoba iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ini? Ukufundisa. Yezwa indaba. Incwadi ifuna ukuthi ubani onjengohlakaniphileyo, ongakwazi ukuchasisisa into. Bese izothi ke ngoba yonke lembhalo la ngifuna ungifundele into ebhalwe phansi manje. Hambe kwincwadi yangale eTimotheo ufundele lento engishoyo. Yonke lembhalo njengoba ungilalelisise nawe Bright, ngifuna ungizwe kahle. Incwadi ithi ngale ubani onjengohlakaniphileyo. Yonke imibhalo ozokwazi ukuchasisa into ebhalwe phansi. Ngokuba yonke lembhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini njani? Iphefumulelwe nguNkulunkulu, ilungele ukufundisa. Ilungele ukwenzani? Ukufundisa. So, ngombhalo le esifundayo simele ukufundiswa. So incwadi ifuna umuntu ohlakaniphile njengoNkulunkulu. Ogcwele ubuhlakani kaNkulunkulu, umoya oyingcwele. Ozokwazi ukuthi akhasise into ebhalwe phansi. Ngokuba nencwadi kaJobe chapter 33 verse 14. Ngeke sihlale ke kakhulu sothi ke halamsi ngokuba sifuna ukukhombisa something before sibuye. Hamshesh Jobe 34. Jobe 33 verse 14. Incwadi kaJobe isahluko 33. Yes sir. Verse 14. Yes sir. Ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye. uNkulunkulu ukhuluma kanye. Yebo nakabili. Yebo akhulume nakabili. Umuntu engekunaki. Kodwa umuntu
angakwazi ukuthi aqonde anganaki ngokubhizi unakene nezinto zenyama uphuza utshwala uyabhema ubuka ama-movie ubuka ama-drama ufunda iy'ncwadi ezingenamsebenzi bakhudi ekufundeni iy'ncwadi ezingenasidingo zothando ezifundisa ngobufebe zoma-romance iy'ncwadi ezifundisa ngey'nkanuko iy'ncwadi ezifundisa ngobuhlakani bomuntu hhayi bukaNkulunkulu babuke wonke ama-series aka-Netflix izinto ezakhiwa abantu kodwa iBhayibheli badlalela le kude nalo abasondele eduze kwalo why ngoba-ke ubuhlakani obulaphaya abakwazi ukukubamba kunenkazimulo enkulu ebachophayo besides ukuthi-ke balisaba ngoba nako basaba izwi liyabachopha iBhayibheli noma belifunda banaqonda ngokuba yini basenyameni iy'nhliziyo zabo zifana netshe zilikhuni yebo bayabona ngamehlo kodwa ukuthi ithini le nto le akukho awuyisho le ncwadi ithini haleluya ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye uNkulunkulu uyakhuluma kanye yebo nakabili aphinde akhulume nakabili umuntu engakunaki kodwa umuntu angafuni ukunaka ephushweni nasembonweni afike asikele ngephupho ulele ebusuku nasembonweni wasebusuku yes sir lapho abantu behlele lapho sobehlele ubuthongo yes sir obunzima yes sir bozele lapho sobehlele ubuthongo obunzima bozele emacansini khona uyavula izindlebe zabantu lapho uNkulunkulu ukwazi ukuthi avule indlebe zakho ulele ebusuku abeke uphawu ubeke uphawu uyakukhombisa isign noma ke into ekhombisayo ukuthi kufanele uqaphele fanele uqaphele ukunika i-warning ngokuba uyofika kutshele manje njengoba sishumayela ungayizwa uphinde futhi uyifunde phansi ungayizwa ngokuba uNkulunkulu ufuna ukukusindisa aphinde afike ebusuku azovula futhi ingqondo abeke uphawu yezwa indaba athini futhi lapho abantu behlelwe ngobuthongo obunzima bozele emacansini khona uyavula izindlebe zabantu abeke uphawu ekufundisweni kwabo yezwa indaba uzela yena mathupha manje ngokombono wasebusuku ulele uhonqa ujuza amathe afike uNkulunkulu lapho ulele nomuntu ofeba naye yezwa indaba ulele nomuntu ophinga naye afike uNkulunkulu azokutshela ukuthi ngitheni wena angikhomba ukuthi-ke kuyisiqalekiso kuyisono ukuthi umuntu alale engashadile ukuze aphambukise umuntu ekwenzeni kwakhe okubi anqume ukuzindla kumuntu abulale lemicabango yakho nayo ngokufika nje kwakhe ebusuku ezokutshela ukuthi ngifuna uyeke ukutshontsha ngifuna uyeke uqamba amanga ngifuna uyeke ukuphatha isibhamu ngifuna uyeke ukubulala abantu unqanda umphefumulo wakho ekubhujisweni unqanda kuphi unqanda umphefumulo wakhe ekubhujisweni so ukwazi ukungitshela ukuthi uNkulunkulu akanandaba nawe ekwazi ukukhombisa izimpawu nama-signs ekunika ama-warnings ukukhombisa ukuthi ukukhathalela ufuna ukukusindisa umphefumulo wakho ekubhujisweni wena uthi uNkulunkulu funeka akuphuphe izinamba zelotho uzoziphupha vele inamba zelotho ngoba usathane naye umkhohlisi uvuka uyodlala ilotho kodwa manje uNkulunkulu akakunikanga lelo phupho nokuphila kwakhe ukuba kungachithwa ngomkhonto ngokuba nokuphila kwakhe kufanele kuchithwe ngenkemba yayizwa loo nto le uzofela esonweni so izwi lakho izwi esishumayelayo lizokubulala leli linkemba ngokuba lihlaba kabuhlungu enhliziyweni yomuntu oyisoni akafuni ukizwa lento esiyikhulumayo no hallelujah hallelujah no hallelujah glory to God abafuni but uNkulunkulu ubelesele aqhubeke afuna ukusindisa qhubeka uyajeziswa ngubuhlungu nasecansini lakhe uyothi-ke sokumele manje uNkulunkulu esekunikile impawu eziningi bese akufaka ukufa noma akwenze bakujubule noma bakugwaze noma ke ugule wesibhedlela lapho usiyakunikela-ke manje ekufeni awukakofi usakunikela ekufeni uyakukhombisa ukuthi uyiphethe impilo yakho ngokuba ufikile kwena ngombono wakutshela ukuthi hey
yeka ukufeba, Amen. yeka ukuphinga, Amen. yeka ukuqamba amanga, yeka ukuthakatha. Izindaba Uyajezisa ngobuhlungu. yeka ukukhonza izithombe. Mase akujezise ebusuku, engizwe izindaba. Akujezise. Nasecansini lakhe Yebo. nangokulwa okungapheliyo emathanjeni akhe. So manje njobe ukulwa ngaphela emathambeni usekubambe ngokufa. So lwela ili ukuphila. Yes, Lord. Yezwa indaba. Mawulwela ukufa nokuphila, ulwela impilo yakho manje esibhedlela mhlambe kini. Lapho usakwazi nokuthambela. So ulele embhedeni sebeloko bezela kuthiwa bizana amakholwa azomthandazela. Inhliziyo iyanengwa ngokudla. Akasakwazi ukudla, usephuza iparish nalo lebuye. Yezwa indaba. Lapho esibhedlela ufaka ama drip. Akakwazi ukuzidlela udla ngamapayipi. Yini akafunanga ukuzwa izwi likaNkulunkulu limkhuza. Nomphefumulo wakhe uzonda ukudla. Yabona nje manje unengwa ukudla, unengwa iyona yonke into. Okade ukufisa. Adudla kamnandi udla amapizza, udla osushi, udla osalmon, udla yonke into emnandi. Uyibiza ngamagama erestaurant lithe uzokubizayo. Ukudla namantombazana ofeba nawo. Ukudla nabantu besifazana ophika nabo. Uthumela ingane ezincane ema-restaurant namfundisi ofuna ke ukuzinukubeza. uNkulunkulu efuna ukusindisa ebusuku akutshela ukuthi yeka lo nto oyenzayo. Yayizwa indaba. Le iqiniso leli ebhalwe phansi. Izinto esizibonayo esizibonile. You understand? Inyama yakhe iyadliwa. Lapho ukufa Ingabe isabona. yakudla. Qale manje uzaqe kuvela amathambo eziqhomo, kuvela amathambo asemqaleni okhona, kuvela ama-hips izinqulu zakho lezi ziqhamuka amathambo. Amadolo akho angasabonakala angazi ukuthi ke uyi-skeleton, bathini skeleton ngesiZulu? Amathambo akhe akade engabonakali. Adeqabile, Aseqhamukile. usise nama-hips. Bamfaka ingculaza. uNkulunkulu akujejele wena ingculaza. Ngoba yini ke? Awufuni ukuzwa. Athuna ama-hips, uchoma ngobuso bakho. Nendebe zakho ehlezi zifoko amaruju nopende. Lapho le ndebe zakho sawulele lapho ocansini. Seziphashile zimhlophe. Awukwazi ukudla. Sehlala ibhukane kule ndebe zakho athi uchoma ngazo. Athi uthi ke udlela ngento nayo ama-hips akho. Asentshomile lapha phansi, asenamathele enhlabathini. Sekusondele isikhathi sokuthi ke thiwe inhlabathi enhlabathini. Unkethwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu unomusa. Umphefumulo wakhe uyasondela egodini. Yakizwa ngithini? Hallelujah. uNkulunkulu uyakusondeza, akakunikele ekufeni. Uyakusondeza. Nokuphila kwakhe kubabulali. Nokuphila kwakhe uyakasathane. Uma ufa ungalungile ngokuba ukhuziwe. Uma ufa ngalo sikhathi uyakasathane. Uyakasathane. Yayizwa loo nto leyo. Ababulali yilabo ababulala ke umphefumulo wakho usaphila. Amadimoni kaSathane lawa kwenza uzidweba amadathu. Lawa kwenza ukuthi ke ufuna ukuphula ngotshwala. Lawa kwenza ukuthi ke ungakwazi ukuphila ngaphandle kokuthi ke ulale nomuntu wesifazane. Njalo abantu besifazane abahlukahlukene njalo aliphele u2 days. Awukwazi ukuzilawula. uNkulunkulu akusondeze ekufeni. Qhubeka. Uma kukhona ingelosi kuye. Leyo indaba ebefuna sifike kuyona. So, uma bekukhona ingilosi Kuye. Uma bekukhona ingilosi kuye. Ngokuba ke bathunyeliwe abantu eqaleni. Wangafuna ubanaka. Ngaleso sikhathi manje uNkulunkulu usethi nje uma ngase kube khona ingilosi. Nehumusha. Nokuhumusha umuntu Hallelujah. o-interpretayo, ochazayo. Njengoba incwadi kaMshumayeli chapter 8 verse 1 itheni? Hallelujah. 8:1. Mshumayeli 12:8-1. Ngubani onjengohlakaniphileyo na? So incwadi ngale iyachaza ukuthi ke uma bekukhona umuntu ohlakaniphileyo ingilosi kaNkulunkulu. Amen. Amen. Awusazazi ukuthi manje. Incwadi kaJobe lo esikhuluma ngayo baba. Ngaduki, ngalahleki. Ngalahleki. Uma kukhona ingilosi kuye. Sikhuluma ngengilosi. No incwadi ngale ithi ke ubani onjengohlakaniphileyo. Amen. Uma kukhona ingilosi kuye. Yes sir. Nohumusha noma noma yiliphi enkulunganweni
Yabona kubantu aba-1000 uma nje bangasesitholo yedwa ongakwazi ukuthi akutshele ukuthi vuma izono zakho sowulele phansi. Lokuba litshele umuntu okumlungeleyo. Yayizwa indaba, vuma izono zakho. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Thina simelwe yilokho manje ngoba sila phambi kwenu. Sithini? Vuma izono zakho. Phenduka ezonweni zakho. Ingakho incwadi ithi-ke, ubani njengohlakaniphileyo? Ifuna abantu abahlakaniphileyo abazithobile ekutheni benze intando kaNkulunkulu. Ingani incwadi yasho nje ithi uSolomon wacela ukuhlakanipha nokuthi inhliziyo yakhe ilalele uNkulunkulu. Yayizwa indaba, akacelanga ukuphila isikhathi eside. Kodwa wacela ubuhlakani ukuze-ke ezokwazi ukwahlulela ngendlela efanele. Iyona le nto leyo esicelayo uNkulunkulu masifunde iBhayibheli. Angifuni imali uNkulunkulu. Imali ifunwa abantu abangamthandi uNkulunkulu, abakhonza imali ngaphezulu kaNkulunkulu. Akamboni uNkulunkulu empilweni yakhe uma engenayo imali. Yayizwa indaba, Uma kukhona ingelosi kuye. so njengoba ulele ecansini ugula, uyasho uNkulunkulu ukuba bekukhona ingilosi Nohumusha nozokwazi ukuthi akuchasisele noma iliphi enkulunganweni. noma yiliphi ilunga enkulungwaneni Lokuba limtshele lokuba umuntu likutshela umuntu okumlungele. tshela umuntu owumlungele. Yayizwa indaba, uNkulunkulu abeseba nomusa kuye. bese uthola ini? Umusa kuye. Do you understand ukuthi uNkulunkulu usikhathalele kangakanani, bright? Uyabona ukuthi uNkulunkulu usikhathalele kangakanani, usithanda kangakanani? Ayikho into asitshela yona eyiphutha, yonke into asitshela yona iqondile. Izwi lakhe utheni kwincwadi kaYezaka chapter 30 verse 6. Izaka chapter 30 verse 6. Incwadi yeZakha isahluko 30 Yes sir. verse 6. Yebo. Ungenezeli emazwini akhe. So thina-ke mina noma ngifunda noma mina ngichaza uBright efunda. uBright akangiholi mina ngimholi uBright. Khona okusiholayo. Thina silandela ngemumva, silandela ukukhanya, silandela uKristu, silandela-ke imfundiso kaKristu. Ngokuba-ke ngeke ngize ngimhole uKristu. Ngifanele ukuthi ngime ekukhanyeni kungihole noma ngime emva kokukhanya ngilandele ukukhanya. Angikwazi ukuhamba ngaphambili kokukhanya. So abaningi benu nabafundisi benu bamanga bona bazenza ukukhanya. Ingakho balahlekelwa-ke uphilo phakathi, balahlekelwe nokwambula imfihlakalo ebhalwe phansi eBhayibhelini ngokuba bona bafuna ukuba uNkulunkulu uqobo lwabo. Yayizwa indaba, yayizwa indaba. Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. So uma kukhona umchasisi okwazi ukuchaza lo ohlakaniphile, ukuhlakanipha kwakho ukuthatha uNkulunkulu, uyena ozokwazi-ke ukusindisa ngezwi yeqiniso. Yayizwa indaba, lalela incwadi kaTimotheyu yesibili sahluko 3 verse 16 iyachaza ithi yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Amen. Ilungele ukufundisa. Ilungele ukufundisa Nokusola. nokuthi ikusole Nokuqondisa. ukuqondisa. Usuke uma uqondiswa kusho ukuthi wena ugwegwile. Uma usolwa ingoba wonile. Nokuyala. So ukuze-ke uhlale ekukhanyeni, uhlale ekuqondeni, kufanele uhlezi uyalwa. Ingakho kithi-ke angikhathali uma ngabe uthi wena-ke angikhathali yini, angikhathali lesitefe senu. Ngithi mina anginandaba, ngizoqhubeka ngishumayele. uNkulunkulu uyabaza engabakhe, uza kubasindisa engabakhe ngokuba-ke bafuna belungile. So izwi ihlile incwadi izolo yathi-ke itshomo elembongolo ngokuba uNkulunkulu ufuna ukuba in control. Kodwa-ke athi uswazi olwesibula, wena sibula uzoloke kubhaxabula. Yayizwa indaba. So namanje sithi-ke yonke le mbhalo lento esifundayo ekaNkulunkulu. Yes, Lord. Bonke okukaNkulunkulu. Angikhathali ukuthi ngabe wena uphatheka kanjani uthi-ke hayi la kwabhala umpostoli uPawulu. Ilungele ukufundisa. No, ithini incwadi verse 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. So ukuthi kwabhala umpostoli Pawulu uJesu Kristu wazibonakalisa-ke ukuthi-ke wabhala-ke uTimotheyu wayehamba ngomoya kaNkulunkulu. Ukuthi kwabhala uJohane, lokho kusho ukuthi-ke uJohane wayehola umoya oyingcwele. Ukuthi kwabhala noma kuthiwa kwabhala bani, uma uphakathi eBhayibhelini lo muntu uvukela uNkulunkulu.
uholwa umoya oyingcwele akazibhalelanga ngobuhlakani kwincwadi kaPetro lesibili incwadi yaPetro lesibili sahluko sokuqala noma sahluko sesibili verse 20 gijima ngifuna usahluko incwadi yesibili sahluko sokuqala verse 20 gijima baba incwadi yesibili kaPetro yes sir isahluko sokuqala yes sir verse 20 yebo nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho isiprofeto sombhalo akukho nesodwa kulezi prophetho zombhalo esingachasiselwa umuntu ngokwakhe asikho nesodwa isiprofetho esikeBhayibhelini umuntu azibhalela yena ngokuhlakanipha kwakhe no kwabaseRoma isahluko 15 yes sir verse 4 yebo ngokuba konke okulotshiwe okwalotshwa ngaphambilini kokulotshelwa ngaphambilini owalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundisa kwethu ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba funeka siphilela ini ithemba yezindaba siphilela ithemba so usungabuyela ngale kwincwadi eZaga chapter 27 verse 1 ngokuba ke konke okubhalwe phansi kuqhamuka kuNkulunkulu ukuze silungiswe imiphefumulo yethu sisindiswe ezonweni zethu iyona nhloso kaNkulunkulu leyo ayikho enye so uma wena unenye iplan noma olunye uhlelo ngeBhayibheli ushaye phansi ngokuba uNkulunkulu uthe ngizothumela ingelosi zami ezokwazi ukuchasisa ngizothumela abaprofethi bami abazokwazi ukuchasisa ngizothumela abapostoli bami abazokwazi ukuchasisa ngizothumela abaminister bami abazokwazi ukuchasisa ngizothumela abavangeli bami abazokwazi ukuchasisa ngizothumela abafundisi bami abazokwazi ukuchasisa yezinto haleluya glory to God uNkulunkulu izwi lakhe liphumile alibuyele emuva lilambatha yezinto ngiphe haleluya woza nazo mzala haleluya woza baba Izaga 27 verse 1 Izaga 27 verse 1 yebo ungazigabisi imake Izaga incwadi yeZaga ithi ungazigabisi ngolwakusasa ngosuku lwakusasa ungazigabisi ngosuku lwakusasa ngokuba awukwazi okungavela ngosuku ngokuba ke awazi ukuthi yini engenzeka osukwini lakho lihamba yayizo lona khona abantu abathi yazi kusasa kufanele ngenze ukuthi enze ukuthi asho nje kanjalo ukuba ukuqonda kukho kodwa ke awuhambe kwincwadi kaJames izokutshela incwadi kaJakobe ukuthi asifanele ukuthi sivele sikhulume ngazi ukuthi ke siziphathele impilo zethu kodwa kufanele sikhulume ngokuqonda amen kufanele sikhulume ngokuqonda 3:17 Jakobe 3:17 incwadi ekaJakobe isahluko sesithathu verse 17 kepha ukuhlakanipha okwaphezulu okokuqala kumhlophe andukuba kube nokuthula awuhlehla kancane amen incwadi ekaJakobe isahluko sesithathu verse 15 lokhu kuhlakanipha akusikho okwaphezulu kodwa ngokokomhlaba ngokwemvelo kungokwamadimoni Ohambe chapter 4 from verse 15 noma uqale from verse 14 fundisha uzwa incwadi kaJakobe isahluko 4 yes sir verse 14 yes sir anikwazi okwangomuso
Asikwazi ukwangakusasa. Kuyini ukuphila kwenu na? Kuyini ukuphila kwethu? So incwadi ngale kwincwadi yezaga ithini? Funa uverse 1 bese uyahambe kwincwadi kaJakobe. Amen. 27:1. Ungazigabisi ngokwakusasa. Ungazigabisi khuphuli uzikhukhumeze ukuthi wena ophethe impilo yakho mase konke ukuplane noma ukuhlele ngokuqonda kwakho. Ngokuba awukwazi okungavela ngomuso. Ngokuba wazile ngakwehlela. Awazile ngakwehlela osukwini. Ungashayiswa imoto. Ungawo uquleke uvuke iBP. Ungaphazanyiswa ukuthi kuthiwe kushoniwe. Yayizindaba. So simele ukuthi mesikhuluma sazi ukuthi khona ongaphezulu kwakho konke. Ngokuba konke kwenzeka ngentando yakhe, konke kwenzeka ngemvumo yakhe. So ithini incwadi? Anikwazi kwangomuso. Isahluko nechapter. Incwadi ekaJakobe isahluko 4. Yes sir. Verse 14. Yes sir. Anikwazi okwangomuso. Anikwazi akekho umuntu owazi ikusasa lakhe. Lalela. Akekho umuntu owazi ikusasa lakhe. Angikhuluma ngale kusasa ethiwe ke hamba e-university. Loyo into ezokwenzeka ngamandla kaNkulunkulu. Kodwa akekho umuntu owazi ukuthi kusasa kuzokwenzakalani exactly. Ngokuba ke ukuba siyazi ngabe uthi ohlangana nomuntu njengoba nijole noma nifeba wazi ukuthi lo muntu lo uzophula inhliziyo. Ungafuni ukubuya naye. Kodwa ngenxa ukuthi uhola inyama nenkanuko uyahamba uvula amathanga noma wona ndoda uvula uzipho. Uyothi mase uqeda ukulala naye mase umuntu aqale behave noma aziphathe ngenye indlela yokukhohlakala noma engazwani nawe mase wehlukana naye. Yingakho ke kufanele sinike uNkulunkulu ukuba uma sinika uNkulunkulu uzokutshela ukuthi uNkulunkulu yini kumele uyenze ukuze ke wena uphile ngokuqonda nangokuthi usindiswe ezimweni ezimbi. Lalela, uma uhamba ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu uyakuphephisa, uyakuvikela. Yingakho incwadi yamahubo isahluko 23 ithi uJehova ungumalusi. Yes Lord. Uyangihola emadleleni aluhlaza. So uma uholwa uNkulunkulu ithi uyangihola emadleleni aluhlaza. Amen. Uyangisindisa kokubi. Yes Lord. Angiwaswela. Ngokuba lo ongaphambi kwakho ungaphezulu kwakho konke. Lo naye mkhulu kunalokho kwasezweni. Amen. Yayizindaba. So ngifuna uqede incwadi kaJakobe, ungabusaya lapho incwadi emahubo. Hamba kwincwadi kaJakobe. Ngifuna ungifundele. Amen. Incwadi ekaJakobe isahluko sesine. Ngifuna Verse 14. 15. Nganisho nithi uma inkosi ithanda. So uma ukhuluma unento ehlelile noma uhlele ukuthi uzosuka eThekwini uze eCape Town noma uzosuka eCape Town eThekwini noma uzovuka ngakusasa uye endaweni ethize. Wawumele ukusho uma ukhuluma njengomuntu ofundisekile nofunda iBhayibheli nolandela imfundiso kaNkulunkulu umele ukuthini? Nganisho nithi uma inkosi ithanda. So yonke into oyenzayo ungakhoshi engathi wena uziphathela impilo yakho. Kumele wazi ukuthi ke uma uvuma uNkulunkulu lokho kufanele kwenzeke. Uma inkosi ithanda siphila. Siyakwenza lokhu nalokhu. Uma inkosi ithanda noma ivumile kumele senze lokhu nalokhu. Kumele hayi ukuthi ngizokwenza ukuthi ngenze ukuthi. Fika ngakusula ngakusasa ulala ungasafuni ukuvuka. Uvuka ukuvila kodwa usukhulumile ngomlomo. uNkulunkulu lokho akukhulume ngomlomo kwenze. Ngoba akamfuni umuntu okhuluma ngomlomo izinto angazenzi. Hambe kwincwadi yaMshumayeli chapter 5. Gijima incwadi yaMshumayeli chapter 5. Ngifuna starting from verse 4. Oh no, verse 2.
Incwadi Umshumayeli isahluko 5. Yes sir. Soqala kuvesi lesibili. Ngifuna uzoqala from qhubeka. Ungabi namawala ngomlomo wakho. Ungakhulumi kakhulu, uyayizwa indaba. Ungakhulumi kakhulu ngale incwadi ithi yazi ukuthi ukhuluma uthi uma inkosi ivumile kufanele ngenze lokho noma ngenze lokho. Yayizwa lonto leyo. Ungaqhoshi engazi ukuthi wena impilo yakho uziphathele. Ngikhuluma nawe wena oyisibula. Ozitshela ukuthi ngoba naku nemali uzokwenza into oyithandayo. Uma inkosi ivumile uzokwenza lento le okumele uyenze. Uma inkosi ingavumanga wena uzovuka ejele noma uzovuka esibhedlela noma uzovuka ungasaphili. Sovuka ekufeni. Ungabi namawala ngomlomo wakho. Umlomo wakho ungasheshi ukhulume kakhulu. Nenhliziyo yakho mayingasheshi ukukhipha izwi. Yayizwa indaba ithi Phambi kukaJehova. Ngokuba uNkulunkulu usezulwini. Wena usemhlabeni. Imake bo. uNkulunkulu uphi? Usezulwini. Wena kuphi? Wena usemhlabeni. So gwema noma ubheke into ozoyisho uma uzokhuluma. Ngalokho amazwi akho mawabe ingcosana. Hallelujah, glory to God. Abantu abanemlomo emikhulu ongathi amavuvuzela. Funeka bayinciphe. Hallelujah, glory to God. Funeka bayinciphise. Hallelujah. Ngoba bakhuluma izinto abangazazi, bekhuluma izinto ezifuna inhliziyo zabo. Engathi ke ukuphila baziphathele bona. Kodwa ithi incwadi ungaqhoshi, uzikhukhumeze. Uthi ke ngizokwenza ukuthi noma ngenza ukuthi noma uqhoshe ngekusasa. Hayi mina ngoDisemba ngifuna ukuthenga imoto. Ufe ungakoshaya uDisemba, ufe ufere esihogweni. Amen. Ugule, uyeke kuphela nomsebenzi. Ngizona ngifuna uDisemba ungayithengi lo muntu ngoba yini ke wena uthatha uqondo okwenzo kwakho. Yezwa lonto leyo. Amandla kaNkulunkulu ngeke wathinde. Yingakho uma kukhona into nayo engqondweni noma enhlizweni uthi Nkosi intando yakho mayenzeke. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Abaqondi bright no. Hallelujah. Abaqondi ukuthi kwenzeka intando kaNkulunkulu. Yezwa lonto leyo. Ngokuba ke noma uphila ekufebeni uNkulunkulu angakukhipha. Incwadi ithi kwafika izifebe. Nabantu abacollecta intela. Beza ukuthi uHana uBhaptisi. Bezophenduka. Yezwa lonto leyo. Kwafika abantu ababengebona bamaJuda bezophenduka. Wababuza wathi nzalo yezinyoka ubona oxwayisile ngentukuthelo yozayo. Amaphoyisa, amasosha eza kusho uHana ezobhaphatiswa. uNkulunkulu kwazi ukuphendula into abantu abezitshela ukuthi ngeke isaphenduka. Abantu bayashesha ukwahlulela. uNkulunkulu unothando, unokubekezela. Uyasazi isikhathi sakho. Noma sekukhipha kuleso sono wenzela ukuthi ubone amandla akhe. Njengoba wakhipha nabantwana bakaIsrael eGibhithe. Yes Lord. Hallelujah. Ukuze bamkhumbule ukuthi uNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu onamandla. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. So, simele ukuthi besikhuluma, singakhuluma ukuhlakanipha kwethu. Kodwa sazi ukuthi khona ongaphezulu kwakho konke. Simele ukuthi sithi uma inkosi ivumile. uNkulunkulu noma kuthi usenkingeni. Ungafuni ukuthi ube wena ozofaka istress nomzwangedwa ulokucabanga ngento ngokukwazi ukuthi uyisolve. Nikele enkosini, uthi Nkosi, ngikunikele ezandleni zakho. Amen. Ngokuba nigcina seniqamba amanga nenza amacebo angcolile ngokuthi nifuna nina ukuzikhipha ezinkingeni enikuzona. Ithemba lena lisekho uNkulunkulu. Awusamboni uNkulunkulu emuva empilweni yakho. Ngokuba ke unikiwe idirection. Wanikwa indlela okumele uyihambe kodwa ukuze ufike lo yakhona kufanele upheshwe lo moya, kufanele uqhuzuke, kufanele uwe. Incwadi Izenzo isahluko 18 Bambe lapha verse 20. Kufanele ugule. Uyothi bese ufika lo ufika khona uyobe sobona ukuthi uNkulunkulu ngoba bengihamba ngesandla sakhe. Isincwadi ungahambi ngokubona, hamba ngokukholwa. Ukholwa ukuthi kufanele ufikile lo yakhona. Kodwa ke awazi indlela ezizohlangabezana nani. Kunjalo ukukholwa uNkulunkulu ngoba uyasho naku Nikodemu athi uyawazi uma uya ngalaphi? Cha. So nokholwayo uNkulunkulu kunjalo. Akazi uNkulunkulu ukuthi uya ngalaphi.
kodwa wena ngokukholwa kwakho uzohlala leso uNkulunkulu imakhona, uzohamba ngale ndlela uNkulunkulu athi ihambe, ukuthi bakushlaye ngempama ngoba uNkulunkulu uvumile ukuthi uyithole impama. Yezwa indaba, uyothi ungayithola impama uqonde ukuthi uNkulunkulu intando yakho le, kodwa ngifundisa yona. So ngesikhathi ukuthi kuvuka inhliziyo enkulu ukuthi fingiqindi usha umuntu uzithoba ukuthi uNkulunkulu uthatha indawo, uNkulunkulu uzokuphulukisa. Yothi lo muntu angathi uyahamba, ngithi sibonele lo muntu okushaya ngempama athi uyahamba ngesikhathi wena uxolisile noma umiyekile washaya ngempama, emva kwalokho manje uyahamba ashayiswa imoto. Angoba uthi uNkulunkulu impindiselo ngeyami. So asikho isidingo sokuthi wena ufuna ukuzilwela zonke izinto obhekana nazo. No, nikela ngiphi incwadi? Incwadi Izenzo isahluko 18 verse 20. Yes sir. Kwathi bemncenga ukuba ahlale khona. Yebo. Isikhashana eside. Yes sir. Akaze avuma. Kepha wavalelisa wathi ngizakubuyela futhi kini. Ngizakubuyela futhi kini uma uNkulunkulu evuma. Wayesesuka eEfesu ngomkhumbi. So umpostoli Paul lo uyahamba uyabatshela ukuthi no, angeke ngikwazi ukuhlala, ngizohamba ngiyobuya uma nje kuphela. Hallelujah, glory to God, hallelujah. Inkosi ivuma. Nganisho nithi uma inkosi ithanda. Uma nje wena uzokhuluma wazi ukuthi konke okwenzayo usezandleni zomdali. So uzokhuluma uthi uNkulunkulu uma kuvume wena. Uma inkosi ithanda siphila futhi sizakwenza lokhu nalokhu. Right, kuyela ngale kwincwadi yakhe yezaga. Incwadi izaga isahluko 27. Yes sir. Verse 1. From verse 2. Soqhubeka ku verse esibili. Yes sir. Makakudumise omunye kungabi ngumlomo wakho. So mawunconywe omunye umuntu uyeke ufuna ukuba isikhokho mawethu uthi hayi ngimtshele kahle yabona ungizwe kahle yena uzongithola kahle mina angibhejelwa mina nguzondi mina ake bayangazi yabona obani bayangazi bonke noma hayi ngishayile yabona le ngenze kahle le hayi ngintswempu abakawusho abantu ukuthi untswempu onazomele ukuze ukuthi bayibuka lento yakho umbhedo kodwa emehlweni yakho wena inswempu basabe ngisho ukutshela abantu ukuthi ke ngokuba uphila namaphiqiphiki awusaba ukutshela ukuthi lento yethu umbhedo bafike bakusha amahlobo bathi hayi cha ngempela hayi uyishayile kanti uma wenza lalela hallelujah glory to God ngibhala inkondlo ngibhala inkondlo ngizisho ngingedwa ngizwe ukuthi hayibona ngishayile usathane uyakwazi ukukhohlisa akwenze uzizwe uyisikhokho amen kodwa ke uthi uyafika phakathi kwabantu bangakuniki udumo bangaboni le ibalekile into yenzayo bavele bathule bangashayisha izandla zoqedile ulingena ukuthi bascream angishayile abantu bavele babuke qale manje inhliziyo iphatheke kabuhlungu angitsho yizo lonto le haleluya yizo lonto inhliziyo iyebuhlungu ngoba yini wenzela ukubukwa ufuna ukuthi abantu bakudumise ngenkani uyazincoma nawe uzibona isikhokho kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu ngokuziqhakambisa nizenze abantu engathi bazi kakhulu anifuni futhi ukunika uNkulunkulu udumo ingakho wena udumo lonke ufuna lize kuwena ingakho nabafundisi benu abafuna lonke udumo luze kubona bafuna nabalandeli abaningi bahamba izangoma balande imithe zangomeni nayo yonke izipitipiti abazilandayo bazigcobe benze yonke imsangano balande amadimoni notikolonhle kuze bezoba nabalandeli abaningi ukuba ke bona bafuna udumo bona abasebenzela uNkulunkulu no konke ukuzigabisa okunjalo kubi yenzwe indaba ithini so yonke lento ukuthi ke wena ufuna ukuzigabisa umsangano iyize leze fanele kube khona umuntu ozokuncoma ukuncoma kwakho noma ekuncoma umuntu awunakuthi uthathe udumo mesulenzo lwakho bonga uNkulunkulu ngoba uyena uvumile
ukuthi wena ukwazi ukuthi ukhande icomputer uyiqale phansi uyihlanganise uvumile ukuthi wena ukwazi ukubhala ibhuku wahlanganisa wathola ukuthi abantu bakuncome bathenge ibhuku lakho balifunde ngokuba uNkulunkulu uvumile uthembekile yezwa lento leyo so ungajahi wena ukuzincoma wena ungajahi wena ukuziphakamisa yezwa lento leyo abanye esikole siyakhumbula abanye bephatha okapu befuna ukuba igebengu ngenkani uthunywe esikoleni ukuthi uyafunda wena uphatha umbeza esikoleni ubheka ugwaye esikoleni uthuka inhlamba esikoleni uyantshontsha esikoleni haleluya uqamba amanga esikoleni usabisa othisha esikoleni ngoba ke uzibona usathane uyakhohliswa uyakukhukhumeza wenza into wrong itshe liyasinda nesihlabathi sinzima itshe liyasinda nesihlabathi sinzima kepha ukukhathaza kwesiwula ukukhathazeka nokukhathaza kwesiwula kuyasinda kunakho kokubili yezwa lonto le haleluya so itshe liyasinda isihlabathi siyasinda kodwa inhliziyo yomuntu oyisilima ibophekile isindwa yizo nazo ifuna ukuprova ukuthi lihlakaniphile ifuna ukubonakala yona ukuthi yakwazi ukwenza ukuthi uma ingakwenzi lonto leyo seyizophatheka kabi igule isonto lonke ngokuba yini ke le ntombazane impendile yazipenda yahamba emgaqweni akekho noyedwa inqomile wazipenda wahamba ejointini akekho noyedwa ufuna ukuncoma uphatheka kabi ugcine sokhumula ugqoka into ezincane ngokuba yini ke ufuna uncoma inhliziyo yakho iyasinda ikwenzisa izono iyaqhubezela ikwenzisa izono into edala ukuthi ke ko-Instagram nilandela ama-celebrity nigcine nani senifuna ukufana nawo abanye bajova imlomo bafuna ukuba ney'ndebe ezihlobo elithize abanye bajova izinqe bafuna ukuthi babe nezinqe ey'nkulu abanye ulandela osomizi ufuna ukuba nosomizi ade umfana phenduka isitabane ngokuba ke ufuna ukufana nayo yonke into ebonayo ngokuba ithini incwadi itshe liyasinda isihlabathi siyasinda kodwa inhliziyo yesiwula kepha ukukhathaza kwesiwula kuyasinda kunakho kokubili yabona ngoyisiwula ungafuni ukwamukela uNkulunkulu usenkingeni akukho ukuphumula kwena inhliziyo yakho iphila ngokudonsa kanzima uhlezi unyuka umango yezwa indaba yingakho kunzima ukuthi ke namukele izwi ngokuba nisafuna ke ukufeza inkanuko zenu ngokuba usathane usethathe over wanipintsha walicizezela izwi likaNkulunkulu ngaphakathi kuwena ngemsebenzi emibi ngokuba ke kunesitayile esisha esifikile wonke abantu bafuna ukusenza uma ungasenzi futhi wena kwesitayeleni uzohamba uyodayisa umzimba ngoba naku ufuna naku ukwenza lento le eyenziwa ibona bonke abantu ukuba isigqila lowo sasathane inhliziyo ingumkhohlisi ngaphezu kwakho konke futhi ingumthakathi ubona ongayazi yimina Jehova ngiyayihlola inhliziyo ngihlole lezinto bese nginika umuntu ngokwemsebenzi yakhe kube yiloyo naloyo yezwa indaba haleluya ngokwemsebenzi yakhe ngiphe qhubeka haleluya uhamba kancane ngakho ungafuni uhambe ulaka lulunya nentukuthelo iyasikhukhula kepha ngubani qala kulekuyatho uyifunda manje itshe liyasinda nesihlabathi sinzima kepha ukukhathaza kwesiwula kuyasinda kunakho kokubili kepha ukuba isilima kwenza ukuthi kube nzima kakhulu ulaka lulunya nentukuthelo iyisikhukhula intaba nentukuthelo kuyisikhukhula haleluya kepha ngubani ongema phambi komhawu na yezwa lento leyo ukuba nolaka ukuba nenkani kuholela ekutheni ube nawo umhawu ungakwazi ukuthi unike indawo yokuthula empilweni yakho ngokuba uma ulele uyaceba amacebo uzuba nomona
ngabanye abantu ngokuba ufuna ufana nabo usathana unjalo sebenzisa wena ukuze ufuna ukufana nabanye abantu labafundisi benu bentshela ukuthi omakhelwane wakho ubona nje ungaphumeleli umakhelwane wakho ngoba kuzonda nabaNkulunkulu uyababeka abantu empumelweni yakho kodwa labo bantu labo abasona isibusiso uNkulunkulu uzokunika imoto ukunika abantu for a season njengoba kunika abantu for a season ufuna ukukhombisa ukuthi ke akagibelisa itaxi la lo taxi akukhulume yonke imfeketho engekho ebabhelini ngokuba ufuna ukwenza wena wazi ukuthi uNkulunkulu njengoba wena ungenayo imali manje kusazoba nemali. Incwadi uJobe isahluko sesihlanu Yes sir, funisha ivesi lesibili. Yebo. Ngokuba isiwula siyabulawa ngokukhathazeka. Ayizona ngishoyo. The more ufuna wena ukuziphathela nokuthi uzixazululele zonke izinkinga obhekana nazo, the more ufa ngokuba wenza izinto eziphambene nokulunga ukuze wena ke kufezeke inhloso yakho kuphela. Nomhawu uyachitha isiphukuphuku. Ezonto le umona uyabulala. Umona ifa lezinja. Ngokuba inja meyidla nenye inja lalela uma idla nenye inja iyayiluma ile inja why ngokuba inomona ayifuni ukubangiswa so ngesikhathi idla ifuna ukudla yodwa kodwa uJesu Kristu uthi ke umuntu akabodayisa yonke nayo abuye adle nabanye ungabi nomona yipha iba nomusa uJesu wazosikhombisa ngesikhathi esehlane eseqeda ukushumayela abantu kumele bahambe izikwa eziwu5 nofisha abawu2 wabafida abantu abangu5000 Yes Lord. khombisa umusa so uma sishumayela asishumayele ngezinto esizothi ke no hayi wena kufanele usave imali ube neplan iplan ya 5 years ukuthi after 5 years uNkulunkulu umbeka lapha lapho. Mina ngibonile isiwula sigxilile. Isiwula usibonile uqale phansi ifunde futhi lo ncwadi. Mina ngibonile incwadi uJobe. Yes sir. Isahluko sesihlanu. Yes sir. Ivesi lesithathu. Yebo. Mina ngibonile isiwula. Hallelujah. Verse 2. Yebo. Ngokuba isiwula siyabulawa ngokukhathazeka. Sibulawa ukukhathazeka. Uba usafune lelo verse hambe kwincwadi kaMarku chapter 8 verse 34 hambe uyogcwalisa uma isiwula sibulawa ukukhathazeka uthini uJesu Kristu hamba usheshe. Hallelujah. Verse 34 incwadi ngokaMarku isahluko 8. Yes sir. Verse 34 yebo wayesebiza isixuku nabafundi bakhe wathi ubiza abantu ubiza isixuku nabafundi bakhe uthini kubona uma umuntu ethanda ukuza emva kwami uma ufuna ukuza emva kwaJesu Kristu zidele so ukukhathazeka lokha ukushiya phansi uyalidela konke uhlupheka kwakho uma ugqoka amabhluku ngoba nangu ubona abantu begqoka amabhluku umuntu wesifazane uyakushiya lokho manje ngoba yini ulandela bani uKristu uthabatha isiphambano sakho thatha isiphambano sakho angilandele umlandele yayizo lonto leyo uma ufuna ukuphuma kulomthwalo wokuba isiwula lahla konke landela uJesu Kristu nomhawu uyachitha isiphukuphuku umbona njengoba wena ufuna ufana nabanye abantu yini wrong ngale ndlela uNkulunkulu akakhe ngayo usiyachitha uyakususa ekubeni wena ufuna ukwenzisa into ongeyona. Mina ngibonile isiwula sigxilile. Isiwula sigxile ezintweni ezinamsebenzi. Kepha ngaqalekisa indlu yaso ngokuzumayo. Yenza lonto leyo. Abantwana baso bakude nokusindiswa. Ngokuba uma uholwa isiwula noma uzalwa isiwula uzofunda kanjani indlela ezilungile? Uzosindiswa kanjani? So uma wena usesontweni lamanga wena ufundiswa isiwula sikamfundisi abantwana baso bakude nokusindiswa. Uzosindiswa kanjani ngokweqiniso? Uma umfundisi wakhe ethi ke phakamisa izandla uvula amehlo uvume inkosi uJesu Kristu njengomsindisi ungabhabhathiswa ungaphenduki ezonweni zakho
Uyaphuma lapho, uphuma uyophinda uyofonela intombi yakho ukuthi nihlangane ngo-8 niphinde niyolala futhi ningashadile ngokuba yonke loo nto ayifundiswa kulelo sonto. Baxhotshoza esangweni. Shawa esangweni, shawa ule kude ungawongena ngisho ungena. Akakho obaphulayo. Akekho umuntu ozonsindisa, nifela esangweni ningawongena ngisho ungena. Ngoba ke lithi indlela ezulwini ngaphandle kugona izinja nabaphindi nezifebe nezigebengu nababulali. Ngokuba ke akungeni lutho olungcolile. Ingakho kuthiwa ke bamelele kude esangweni. Angeke bangene. Bazolahlelwa ebumnyameni. Lapho khona ukugedla. Nokubuhlungu bamazinyo. Hallelujah. Amen. khona ukugedla kwamazinyo nobuhlungu kugcwele lapho inhlungu zaphakade ngaphezulu kwenhlungu nje uzi-experience ufuna ukuzenza ufana nezwe. Iyasho incwadi ukuthi ke singafuni ukuzifanisa nezwe. Kwakhala izizwe zonke. Singafuni ukuzifanisa nezwe ngokuba thina singaba kaNkulunkulu. Amen. Isizwe esikhethiweyo. Hallelujah. Uma ungcwele uphila ngokukholwa. Isho njalo incwadi yaseRoma chapter 10 verse 16. Gijima. Isho njalo incwadi. Uma ungcwele phila ngokukholwa. Hallelujah. Incwadi kwabaseRoma isahluko 10 verse 16. Hallelujah. Kodwa abalilalelanga bonke ivangeli. Bonke abafuna ukulalela ivangeli. Kodwa abalilalelanga bonke ivangeli. Yes sir. Ngokuba uIsaya uthi, Nkosi, ngubani owakholwa ngesikuzwileyo Nkosi, na? ngubani okholwayo ngosikuzwileyo na? Ngalokho ke, ukukholwa kuvela ngokuzwa. ukukholwa kuvela ngokuthi uzwe. Ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ukuzwa kwakho kuvela ngezwi likaKristu. Kuphela ukholwa. Hayi wasigcozi lolu udlalayo emabandleni enu. No, ukholwa, ukuphuma esonweni, ukuzidela, uthatha isiphambano sakho, ulandele inkosi yethu umsindisi. Amen. Jesu Kristu. Kholwa izwi. Bawubhole phansi. Yes Lord. Yezwa indaba. Act 2. Amen. 38. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Yes sir. Verse 38. Yebo. uPetru wayesethi phendukani. Now manje isikhathi sokuphenduka ngoku. Isikhathi sokuphenduka. Phendukani. Repent. Phenduka. Guquka ezenzweni zakho zobumnyama. Phendukani. Shintsha guluba. Ube ngcwele manje. Isikhathi sokuguluba sikhulele ebumnyameni, uyokusiguluva esihogweni uma ukuthi awushintshe. Noma ngathi usatshele. Shintsha. Phendukani. Ilowo nalowo apapathiswa. Lifanele upapathiswa, hayi ukufafazwa ngamanzi njengasemaromeni. Hayi uphakamisa izandla njengale bandla ekuthiwa elama-Christianity. Hayi ukulanda iwasho. Hayi ndaba zokulanda iwasho nithi amanzi angcwele. No, bona amanzi angcwele. Amanzi athakathiwe ngamanga. Weka amanzi angcwele. Ayikho lonto leyo. Asiwazi embhalweni. Phendukani. Ilowo nalowo apapathiswe. Yes sir. Egameni likaJesu Kristu. Igama lokubhaphathiswa elikaJesu Kristu kuphela. Kukho ukuthethelelwa. Elenkosi uJesu. Kukho ukuthethelelwa. Ukuze uthethelelwe. Kwezono zenu. Ukuze uthethelelwe. Kwezono zenu. Khona niyakwamkeliswa. Uzofika uthethelelwe. Uqale waphenduka. Amen. Wase ungena emanzini. Yes Lord. Ngokuba usuvumile ukuthi uyisoni. Yes Lord. Waphuma ngaphansi kwamanzi. Amen. Usisidalwa esisha. Yes Lord. Wasekela. Waxolela izono zakho zathethelelwa. Yes Lord. Ngikhile eqaleni lokho ngivula ukuthi uNkulunkulu uyathethelela.
Uyothi mase uthetheleliwe, mase uhlale ulinde. Siphiwe sikamoya engcwele. Ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu esenu nabantwana benu esabo esabo bonke bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza waqhubeka wabayala nangamanye amagama wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo kulesizukulwane esiphambeneyo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen wena uNkulunkulu wethu onamandla okuphulukisa yonke imoya ebopha abantu bakho nebaphuphuthekisayo Nkosi ukuba badaze inkani beduka bengenakho ukuqonda nokwazi Baba thinta inhliziyo zabo Baba baphenduke bashintshe bavuma izono zabo Nkosi bathatha isinqumo enhlizweni zabo baphenduke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu baphaphathiswe ngoba Nkosi umuntu akashaya iphambano umuntu akalanda amanzi athi amanzi angcwele ngoba akukho lokho ezwini lakho usathana abantu Nkosi ubaphuphethekisile ngokungalazi izwi lakho kodwa siyakubonga Nkosi uJesu kuba bonke laba abalalele Nkosi ubapha ukuqonda nokuthi mabefuna Nkosi ngoba wena umuntu awumfosi kodwa ukhuluma njalo kuyena ungqongqoza njalo ngisho ebusuku ephusheni umuntu wakho uyakhuluma naye ukuba thatha isinqumo sokuphenduka aphaphathiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu ngoba kukho ukuthethelelwa kuzono zabo izwi lakho siyalibonga balithembekile namanje la wenza ngisho umsebenzi empilweni zethu namanje Baba lisawenza nasempilweni zabo nasemadlebeni abo bonke abalalele uyawenza wena umsebenzi Nkosi yethu Jesu Kristu siyalibonga udumo lakho siyakubonga ubukhulu bakho siyakunika Baba yonke indumiso ingoyakho nobukhosi bungobakho sithi qhubeka njalo moya engcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen amen sibonge bazalwane umusa wenkosi nothando nokubekezela sizoshiya inamba kulabo abafuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli noma abafuna ukubhaphathizwa yes Lord amen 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 inamba bazalwane ithi 066 566 9245 sizoyiphinda 066 566 9245 uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu amen amen sine page la YouTube amen elibizwa ngokuthiwa izwi lenkosi uJesu Kristu ilapho esesizokwazi ukuthi iphinde khona sithumele umyalezo wenkosi uma inkosi ivuma ngesikhathi esifanele sokwenza kuningi kumele sikwenze kodwa sisaqala senzele ukuthi konke kwenzeke ngohlelo likaNkulunkulu singenzi ngentando yethu nangokujabula kwenhliziyo ngoba sikwenze thina senzela uNkulunkulu nokuthi sisize abantu beze kukhanyeni siyambonga uNkulunkulu namanje sithi ke siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile amen amen